Friends, welcome back to my channel. Welcome back paging. Welcome back everywhere la ngikho. Chef the Soul TV News. Bafowethu, ngibuka lento yokusupporta ucwecwe njengengane njengefamily yakhe ngiyibuka ngithi yona yinhle lento ikhomba ubumbano kubahlali baseNingizimu Afrika inhlanga nje khona la nakubantu laba ngizothi amaZulu nani yabo nje ngokuhluka kwabo kanjalo amaZulu amaXhosa abaSuthu yonke leyo nto leyo because you may never know abantu ema-province abahlukahlukene kuhlala inhlanga ezihlukahlukene right. Nakho-ke la ngikhona-ke manje-ke seney'gqokelani iy'kibha zey'nhlangano-ke zezepolitiki. Nokunye futhi kulama issues amanye akhona kusho ukuthi-ke kuyaphoqa nakhona-ke kusuke nje ulontuzana ake kusuke lento eyenziwayo national shutdown iyadinga because manje sijampa over into eyodwa yabo lokho kuboniswana ngendaba ye-VAT nani yonke lento leyo. Anikhulume bafethu, anikhulume. What do you think ngama issues akhona alengayo kodwa kube kunabantu abadila nale issue le yengane. Okay, siyazi le issue yalengane ukuthi-ke yona iyaphuthuma at this moment, but how about lamanye ama issues eNingizimu Afrika bafethu? Nqaba iy'nkinga esibhekene nazo yabo. Siyahluleka ukwenza into efana nale eyenziwe kule case yalo mntwana. Bakhona namanye ama-case ngeke-ke sayifanisa le case namanye ama-case kodwa-ke zikhona izinto ezama-issues ekumele ngabe ngempela sizisukumela nazo njengoba kusukunyelwe nazo zingenelwe emgaqweni kuyiwe kuma-departments are-relevant kudilwe nayo leyo nto leyo. Anyways bafethu, do comment on the section down below. Do tell me what you think ngalokhu engikushoyo. And if ever was lawo ma-issues noma-ke ungawa-outline lawo ma-issues, do it below. Sibonge bafethu ngento enenzile for umntwana nefamily yakhe. Danko.